okwenzeka namhlanje kuyingqophamlando nakumina. Sandy B, ubani uSandy B igama eliphelele. Sazi uSandy B nje thina. Ubani lo Sandy B? uSandy B usandile ngiyathi kodwa ke ngcono kwazi wena uSandy B ngoba wona okhokha ama bills. uSandy B umele uSandile Bhengu okuyisibongo sami ke kodwa ke naso ke esingaphelele sokuthi masixoxa mhlambe kube khona la ngiveza khona okuthize kodwa ke ngazalelwa eHammersdale la engazalelwa khona kusami nomcebo Zikode ngasuka ngama late 80s mangabe kusuka lezimo lezi zaseHammersdale zodlame ngasuka nje futhi nakhona ngumuntu obuyayo ngitshela ukuthi hayi cha ikhaya lisekhona ngahamba nje no family friend se Chesterville kanti Chesterville la vese uma edabuka khona kodwa ke noma ke kwasehlala abanye abantu ke la edabuka khona kodwa ngahamba nje ngaleyo ndlela eHammersdale ngumuntu obuyayo usazobuyela ekhaya kanti ke sekukuphela kwekhaya sadukelana nabantu basekhaya ke noma ngaleyo mnyaka ke leyo isikhathi sodlame sadukelana ngithi for 2-3 years. Na ungazi ukuthi bashona pha manje ngiyazi kahle le ngoba nami ngaleso sikhathi ngangikandengezi zayibuya kulezi indawo. Yes, so kwaba ukuthi ke ayisho ukuthi naye uma wayehamba wayehamba ebheka ngoba washaya nje ekhaya lingonakele ingena kungekho lutho. Hayi kwakuthi nje umuntu uhamba ke usehamba kanjalo ke ekhaya kwaza ngoba namhlanje azange umuntu asaba nje nendawo eproper angayibiza ngekhaya ngoba neyakheka emva kweminyaka ke ethize kwagcina futhi sekwinto futhi ephelayo futhi ngokuthi ke izimo zomhlaba. Wahlala eChesterville ohlala kabani? Ngangithathwa ubhuti okwakuthiwa uGoto wayefunda eMpumalanga College ngaleso sikhathi enesibongo esrelated noBhengu ujali kushuthi nje ikhaya lakhe kwayikhaya futhi lalinamandla kwezepolitiki kanqumalo kuRoad 1 eChesterville so ngahlala lapho nje ngokuthi umndeni wakhe wawusemlazi ubaba wakhe wayenesonto umfundisi emlazi so wayesele nje lapha ekhaya eChesterville nomunye ubhuti wakhe wathi ngoba kuyabheda la ngcono vele uChesterville uthi ohlala kancane khona uzothola nesikole ufunde kahle nje so ngahamba ngaleyo ndlela yakhe kwakuthi ukuhlala lapho ke yabona ubuye uhamba ubuye ubona ngathi awusekho comfortable uyezwa mangabuthi kwesikhathi yabona udinga ukuthi usekhaya ngisemncane I'm 14 years old you know so nje that was the situation so ufika kanjani eSwazini? eSwazini kwathi mangabe kubuya le family engikhuluma ngayo umali ukuthi ubaba wakho na esebuya washona kahle kwasafana umndeni ubuye ubuyele eChesterville so ngahlala nje nakhona kancane futhi ngihleli kahle kwakumnandi kodwa futhi uyabona kodwa uyafila manga uthi akusibone ekhaya yes kodwa ngahlekwa kumnandi nje ngingayibona inkinga kodwa ke ngaleso simo ke ngabona ukuthi nakho kuvela ithuba ukuthi ngeSwazini nobhuti waseChesterville wayefundisa eMpumalanga province eFeni naye lo bhuti lo ngimazi ukuthi babefunda eMpumalanga College bayijwayele ukuvakashela ekhaya naye lo engangihlala kubo so wangithatha ke nabanye ngithi sasila ko10 ngahamba nami kanjalo ngayohlala lapho ngoba ngithi ngikhululekile vese ayikho enye into engizoyenza anginalo vele ikhaya so ngahamba ngaseSwazini kodwa futhi nakhona mase ngithola afterwards kwawukuthi kwakune plan yokusikhipha vele kwi-country ngaleza inkhathi njengoba abantu abaningi babewela imncane nje baye kwezepolitiki ngayibamba late ke leyo ngayibamba late kodwa ngagcina sengifunda lapho ke ngase ushuthi ngaphakathi eSouth Africa angazi umuntu la ngiyofunda standard 9 akekho umuntu ongilethela imali angithembele kumuntu so makuleyo indawo ke kufanele uhlakaniphe ngoba ngihamba nabanye abantu la abanamakhaya bathunyelwe imali emakhaya mina I don't have that support so ngaqala ama group wesikoleni kwesikhathi ngibamba ama subjects la ngibona ukuthi ngiyawazi ngama weekend la ko history ngibiza ingane lezo zona lezi engifunda nazo uyifundisa ngikho ke so 5 imadlana ngiyifundisa esikoleni naseklasini ngabe umuntu owaziwayo nje ukuthi ngoba uthisha ababeshaya ngaleso sikhathi ukuze ngivike induku mina ngiprepare ngicela uthisha ukuthi ngifuna ukumfundisela leyo subject so ngalokho ngiyibambe lapho ke nje ngiyibambe lapho nginga cameraman kwesinye isikhathi
Ushutha ngani? Uyithatha phi imali yecamera? Hey bakwethu. Ngoba phela imiphi leminyaka esikhuluma ngayo? Bangixolela abalalele mawuthi basekhona kodwa kunesikhathi la ngangine camera khona sizanele enamafilimu nje kuphela eshaya iflash. Manje musuthini masefala unika isithombe. Ngibambise ingane amahlamvu kwasizanele esikoleni ukuze ngithole i-deposit uTorrent. Phela uzothi isithombe esishile ngoba zazisho ithombe ngalezo ikhathi. Manje ufika uthi khokha kuqala i-deposit. Lo deposit inyalo R2. Uyazi wena ukuthi ushaya iflash kuphela. Ngoba ithombe igezwa kude vele fanele uye ko bit retrieve bawulinda noma 3 months. Kwakuba ile situation leyo kodwa i-understandable ukuthi ayicabandla shame uyayizamela. Lana kukhokha ama-rent la sizanele. La uhlala khona. Ukhokha ama-rent kushuthi ke lapha awukhokhi upfront imali yakhona ukhokha uyangena uhlale bese ukhokha imadlana ezazincane futhi izingane zezikole R20 R25. Ayi uyohlala mhlawumbe uma ube nenhlanhla ugcina usuyingane yakhona la ekhaya and noma mangabe ihlula u20 ebusuku ngemakuphela inyanga uyathutha uyabaleka uyakomunye umuzi ngoba ayikho into ozoyenza usekhambeni kubi. Kodwa ngibona mina ukuthi uqale lapho ukuthi ubone ukuthi isimo obhekana naso kufanele usukume wena ube namacebo yokuthi uzodlula kanjani la. Waqala ke manje ukuba i-entrepreneur, waqala ukuba umuntu okwazi ukuzisebenza ngoba manje ubuka isimo ubone ukuthi la abantu badinga lokhu mina nake engingakwazi ukuthi ngikwenze ukuze ngithole imali. Wangahlala ubalise ngoba ikhaya likude usekuhambeni. Yebo ngoba mangikhumbula kahle nje ngaba nomngani okubo kwakunesitolo okunesitolo in fact anti wakho enesitolo komunye umuzi wathi hayi ngoba uhlaniphilo ubuye eThekwini nginesitayela ke futhi ngine phem so kwakukuthi nje yona ezinye izinto engizodlisa ngazo lapha mangifika lapha yabona. So umuntu othanda into ethe ukuphucuzeka yaseThekwini noma yaseGoli hayi uzozwana nami yabona. Ngisho mangabe kuthiwa kunentombi nje yasesikoleni kodwa ngangiyiphethe kahle kodwa uma kuthiwa kunentombi yasesikoleni kuba intombi mhlawumbe kunesitolo kubo yabona. So manje sizoba umngani lapho kodwa nje ngangiyiphethe kahle impela ukuthi lo nyaka was a very important year kumina sizanele ngoba kuningi engakufunda lapha ukuyimela. Ngaze ngaphiwa ngisho umuzi ngaphiwa umuzi ngashiya nje ngiphiwa umuzi kwathiwa ngoba uphathe kahle lo muzi lo obuqashe kona saluse kusukupha wona ngoba ubaba wala ekhaya asimazi ukuthi washona phi lokho hamba 20 years ago. Nephem wawuyenza yini? Wawubenza yini abantu inwele? Sizanela ngathi uzoveza ezinye indaba. Yisho wawubenza ngani ngoba nemali yokuthenga izinto ama products wawungena. Sahlangana nalabafana baseGoli abanye ababesuke ngezimo zasemalokishini laba besuka khona bezofuna imfundo nabo ngakhona lapha. Khona la sahlanganisa nje impela khona amakhanda kwathiwa yazi ngoba bayayithanda iPhem la and iPhem ayijwayelekile thina baseGoli nathi abaseThekwini abafika nalento. Hayi saqala asivula isaluni la bafethu ngoba indlala iyasishaya. Hayi salungisa iroom yomunye umfowethu safaka amapheshana lapha endongeni. Hayi sathi siyaphema ke manje R10 ikhanda lomuntu. La sithini ke la sizane noma ama products awekho. Sasho ke singisiganga. Sathi nanga amafutha. Sathi asifaka amafutha la kwi contain cooking oil. Sifaka amanzi. Nicoba abantu basebenzela bese bethenga ama roll. So babefaka ama roll ke abantu bese kushawa ispray yakho ke kumuntu bese samtshelisa kalinde noma noma kalinde noma isonto. Okuhlekisayo ukuthi sasibabona ke abantu ke isonto lonke ke emgaqweni ke nama roll. Obangawaqaqa. Abamelanga baqaqa. Ngoba ninawo nani dry. So uzosho ukuthi 2000 awayazi iPhem amangele nje ukuthi ukhuluma ngani. So mayingaphumanga iPhem hayi kusho ukuthi ubhedini wena. Nizothi uyena inkingi ibekuyena. Kodwa this is 1990. Angifuni ukusho ngoba manje ngangisemncane vese anyway. Ilungile asipheke wesendi. Ngifuna ngenxa yesikhathi ngoba isikhathi sethu somane siphele kanti uningi izinto engifuna ukuthi abalaleli bazazi ngawe. Ungena kanjani kwiKwaito?
kwikwaito ngisuka kwi-gospel. Yeah. Ngoba mangise Chesterville ngiyacula ngumuntu nje ngafika Chesterville ngawo umuntu futhi ovelayo owaziwayo ukuthi kuno babengiqamba babengibiza ngo hey baby nginamagama amaningi. Oh hey baby maningi nje kodwa ngangaziwa ngisesikoleni ngafika nje ngaba umuntu owaziwayo kuma debate ngangimuhle kakhulu kuma debate kwisingisi ngangimuhle kakhulu ngangicreate amagama. Hayi cha ngisazokutshela nje ukuthi cha uyasibhala isingisi. Hayi uyasibhala ngifunde izinto ozibhalayo. Cha uyasibhala. Ngiyabonga. Angithi kukhona ukusikhuluma kukhona nokubhala kodwa khona okubhala lokhu okubonayo ukuthi cha lo muntu uphiwe ekubhaleni. Ngibonga. So Chesterville ngaba umuntu vele oyivezayo ngajoina ama group music like all living voices abaningi bazoyazi ama living voices ayidlala kakhulu kudala gospel. Ngajoina the young olives esikoleni ngiparticipate namhla sekuyisikhathi sokuvuma ngomlomo yebo iyakhona isikhathi so ngake umuntu oparticipate entweni eningi esikoleni ngi-electwa kuma SRC so nje ngoba ngisho nakoma debates ngumuntu owaziwayo ukuthi hayi kuleli side leli ngangibizwa ngoVictor le alinzima kakhulu ngoba ngangivele ngithi ngizovele ngiqamba igama elisigaxa elingaka lizothi umuntu avela angazi ukuthi uzophendula thini mag debate so ngangumuntu ovele olapho so moving forward ngithe ngelinye ilanga ngihlele Durban City Hall ngihleli no brother Uleo umfundisi manje from iSarafina yesaduma impela nje kakhulu isahamba amazwe sihleli eCity Hall kubuka uMr Orlando Pirates uArthur Mofokate wayicula lapho ngalelo langa yaye organize self mabanga leyo event athi Sandy B Junior ngase ngikuyibiza Sandy B Junior ngoba kwakusanda mnandi Rayphaka Junior ungayenza lento ngathi hayi no problem angihlale phezukwayo so ngayenza ke kanti uNkulunkulu ungibusisa ngento entsha engakaza yenzeke kwiprovince ukuthi ngibe oqala ozo recorder acule ikwaito amele iprovince yonke ngoba yayintshe ikwaito isegoli ku Hothebe ko Oskido all those guys ababe khona ngaleso sikhathi so ngathi yazi maybe uNkulunkulu futhi nakhona uthi la someone needs to lead the way ngoba lezi zinto zenzeke eGoli bengibiza ke eGoli ayi woza ngala siyabona impela uyahlanganisa ngithi mina eThekwini khona into efanele yenzeke eThekwini because akekho umuntu owenza lento wonke umuntu ufanele eGoli someone fanele akube uyena o leader indlela kuona wonke amaciko azoba khona kulandela leyo into so ngathola leso sibusiso ngaba ukuqala kwaZulu Natal ukukhipha ialbum yeKwaito kodwa futhi ngaba independent ngalesikhathi abanye abakogoli bona banendlela ukuthi baye ku TV bavele ku TV mina ngiphusha ngala anginayo ibudget anginayo iTV anginayo iradio ngigayela ama record ngayigayela ama CD kodwa mangithi ngiyabheka umsebenzi wami wamkelwa national ngendlela engayiboni anginayo ibudget awuphusha umuntu awunayo inkampani angina inkampani kodwa okwenzakalayo futhi ngaleso sikhathi ngicelwa manje yiwo ama companies lawa segoli ukuthi sisacela usize usiphushise nathi emsebenzi wethu so engakuthi ama artists amaningi adumile aziwayo nje manje kwathi abizwa ngama legend abizwa ngama pioneers abaningi bebeletha izinto kumina la eThekwini ngisho kuthiwa ama poster ngisho kuthiwa ama flyer nani ngibaphushele zonke izinto zabo ukuthi babe right kodwa bengidinga kuphi eGoli ngithi mina eThekwini khona ilanga la izinto ezokwenzeka khona ngayiphusha lapho ngalanda ngisho Zex bantwini njobe win Grammy usuka as my dancer wayidansela mina engaka record ngabazamela ukuthi bacule baningi nje abantu engabasiza kusuka kudala iyiphi ingoma yakhe yaduma kanazo zonke eyokuqala kwawiwa amajovijovi lama jovijovi la phambili ngizwa khona nakhala namaphoyisa la ukhala isiren yona le ngoma sizanele ngathi ngiphuma e-studio ngikade ngicele uleko motion lo umsakazi ukuthi azongisiza ngibheke ngisuka e-studio sase point ngaye clubbing yathi idlala nje ukuqala kwabe ngoma yokuqala uDJ idlala uDJ Simiso ngalelo langa yadlala iqala nje amasareni kwasukuma wonke umuntu
yazwa kwadinga ukuthi uDJ ay rewind okumangazayo ukuthi sizanele the very same hype eyenzeka ngaleso sikhathi iyona into eyenzeka emhlabeni wonke jikelele yonke indawo amazwe la ngihamba kuona la aba discover khona ma older music kwenzeka the same thing eyenzeka from usuku lokuqala ngidlala le yangoma eclubini kudansa wonke umuntu ngibanjwe emoyeni kuthiwa ngebhadi ke iindustry yethu inenkinga eziningi la ukuthi mangabe ufaka izinto zakho uthola ukuthi yabona nishana ngezikhwephe ngabantu abeza nabo ngamandla abo uvela uthi mina okwami ngangifisa ukuthi umusic la iindustry wonke umuntu athole into yakhe athole wonke umuntu abe right ahlafune abe right abaphile bonke abantu babe right beke nje mbaba uthini bakhokha abantu la bakhokha kunabantu abanemali kunabantu abathi ayilokya hayingeke lo umuntu lo uyinkinga kunabantu abayicorrupte isystem ngalendlela ukuthi kune talent eliningi la eSouth Africa eli deserve ukubonwa umhlaba ngiyawuhamba umhlaba ngiyabona and umhlaba ufuna lento le esinayo kodwa uzothola ukuthi ivinjwa izimo ezikhona lamapolitika khona kwiindustry abantu abaqhuquzela ukuthi ukuzuvelele fanele unikeza abantu izinto ezithize bengifuna ukukubuza Sendiphi ngoba uthi ube omunye abahambe phambili kaZulu Natal nje waba wokuqala ngqa ukuthi a record ikwaito yaduma kakhulu ikwaito othebe baduma kakhulu o Atamufukate omdu ucabanga ukuthi wena wathola udumo olufana nolwabo uma ngingabanga njalo ucabanga ukuthi yini eyenza lokho yilama politics okhuluma ngawo iziphi ihibe mhlambe owasithola okokuqala nje ake ngicacise ukuthi sizanele yonke into inesikhathi sayo angibonge ukuthi mhlambe kwenzeka ngalendlela okwenzeka ngayo ngoba umhlaba mangabe udiscover umsebenzi kaSendiphi bebefuna wona vele lo music lo ongakho ongawugcwele yonke indawo ongatholakala mawuthi umculo uyovela kunjalo ko TV otrendayo nani kune market enkulu emhlabeni abathi sifuna lo independent onomlando babheka umlando babheka iquality of umsebenzi wakho bathi umsebenzi wakho u2020 bani manje kodwa into yakho ngathi yintsha and ungathi silethele lapho ngoba sizoyena ukuthi ufike kanjani nje ubusugijima phesheya zonke insuku engathi uyala isiphingo kodwa ngifuna ukuthi emculweni yiziphi ingqinamba ozibonile yiziphi izinto eziyinkinga wena uzibone personal kodwa futhi nje in general okubonile ukuthi mhlambe yiyinkinga ezibhekana nabaculi abaningi abagcina bengafikanga la kufanele bafike khona sizane ake ngibuyele futhi kule party yokuthi bengakayisho kahle ukuthi ngike ngaqala ngithema ngibona isimo ukuthi sonke vele segoli ngisho ngabe kuthiwa sifuna ukugaya ama-CD nama-tape ngaqala leyo business ngo-2003 yakukhumbula lapha ngasembili ikuphi la ngo-Clark Road kodwa ngangiqale la edrobheni ngiqale futhi zonke lezi zinto ngiqala ngebudget engekho ngabona imali ngade ngiyeke ukusebenza ngo-2003 ngathi ngiyobheka kwi-account ngathola u-8000 owuhlalele nje ngawuthatha lo 8000 ngayovula ibusiness ngine vision ugaya ama-CD wonke umuntu wayegaya ama-CD kwakungekho lutho sizanele ngabheka nje office elibizayo ngathatha yonke imali ngathi fu laphana ngaqala leyo business so bonke abantu bagcina beza kumina into engiyirealizile engiyibonile la sizanele one ile party le ngiyishilo ukuthi abantu abaningi bafike bavimbeke phambili la kufanele basubmit khona umusic mina nje personally into ebhlungu ukuthi we work siyasebenza sisebenze bona labantu abantu asibasizayo usuthathe wambeka kwi level akabe sakhuluma ngawe la abathola khona usizo ukuthi hayibo nange omunye osisizayo laphana odinga usizo mina ngise umuntu osizanele obe nesiphiwo sokucela nginesiphiwo sokuzama ngiyenze into ize yenzeke yabona so kunaleyo into uthola ukuthi kunabantu esibakhile abadlule kuma resources esiwa createile angaxhasiyo na uhulumeni angaze ngixhaswe uhulumeni angiyazi imali yahulumeni nokuthi njani angiyazi imali yesponsor nanokuthi njani selongazalo kodwa siyakwazi ukcreate ama resources amakhulu asiza bonke abaculi akekho umculo ongafikanga lapha kumina kodwa
ngibacobelele nolwazi olunzima ulwazi oluzobenza ukuthi babe right kodwa phambili kunabantu abazothi ayi uSNDP ayi uba yena lo yasimazi mangabe sekhulunywa ukuthi umuntu mesethola ungena wavulele kumnyango akabe sebakhuluma kahle hayi abakhulumi bambalwa bazokhuluma abanye nje ngiyengibona ukuthi abanye babegaya ama CD umuntu akhombe egoli ngoba uvalela omunye umculi ukuthi angezi kuleya business ngoba uzoba right lo mculi usho ukuthi umuntu obuzayo ukuthi wakayephi ama CD akhombe egoli wakaye kuSNDP athi hayi egoli kude kahle yebo bathi ngoba manje wenzela ukuthi ningabi baningi enizophumelela kule nto so ama challenges maningi bese kuba ukuthi kwesisikhathi udinga imali sizanele ukuthi ubasize bonke labantu aba desperate abadinga usizo bonayo ukuthi labantu ngabathatha ubabeke kwizinga lomhlaba kodwa ufika kanjani lapho ngoba phambili sekwaziwa laba abavela ku TV umuntu uvela ku TV ayena usuperstar la eSouth Africa bonke laba abanye nje abanakiwe osendipini thina saziwa phesheya zinkuzimalanga za phesheya ngoba la eSouth Africa asibona abantu be-TV ngifuna sibuye size lapho sendipini ngoba abantu abaningi abacula abaningi banephupho lokuthi inkosi yami uma nje ngingaphuma ngelinye ilanga nami ke ngizibone eNew York nangu sendipini ngithe mangiqala lolu hlelo ngabafundela ukuthi angikaze ngibone umuntu mina ngenyanga ezu6 oye Switzerland aye Netherlands aye America aye UK aye kuphi usuku nosuku useFrance useBrussels useGermany ungathi ikini ungathi uhamba umlazi nomashu neClermont isimanga leso ufike kanjani lapha yana sendiphi waduma kangaka phesheya wenze lento yokuthi ikwaito iyaphila manje einkundleni zokuxhumana digitally isimangaliso lesi ngibona mangabe ngingena ngikubheka ngikubona udlala namaband amakhulu abelungu emazweni engawacabangi eindaweni oBrussels nobani sifuna usicacisela ukuthi ufike kanjani lapho ngoba baningi abafisayo ukuthi nabo ngelinye ilanga bafike lapho ake ngithi lesizanele ukubekezela ukunderstanda futhi ukuthi akudingi ukuthi udlove uphushe ube nomona ushaya abantu ngezikhwephe ukuze ufike endaweni wonke umuntu uNkulunkulu umbekele isikhathi sakhe sokuthi aphumelele afike la efisa ukuthi aye khona angijahanga mina sesizanele angijahanga udumo angijahanga ukutrenda ukuthi ukuze kudume fanele utrende kanjani ngihambe nje ngepace yami ngabona ukuthi abantu nginalento ukuthi abantu abaningi mabeqoqene endaweni eyodwa kusho ukuthi kunento benkulu futhi evulekile ngale eceleni awubheka ukuthi kwenzakalani la yabona uhambe ngalo line balekile lento kade ngisho manje awuyiphindi abantu mabeqoqene endaweni eyodwa bonke bejahana endaweni eyodwa kuthiwa hey sonke zinojunga la kunenye into benkulu esuke evulekile ngale eceleni okufanele nje uvele uthi ake ngibone ukuthi kwenzakalani la and ngeke siphumelele ndawonye kanye sisizanele mangabe kunemoto ekovertakeile iFerrari wena ukade uhamba ngethezi yakho ngenza leyo Ferrari iyome robotini iFerrari ivinjwe itruck ehambela kancane ngaphambili ihamba ithezi kube yona ifika kuqala phambili or ingcine nahambisana or iFerrari idlule kanti iyeweni uthi uyayijaha wena kanti niyeweni nayo so wonke umuntu nesikhathi sakhe la ufuna ukuya khona uzogcina ufikile ngendlela yakho so ngifika laphana because they discovered umusic wami angizange ngiphushe kwakhulumela abelungu nami ngathuka ngo2015 ngibona ku-internet abelungu baphesheya ngabazi ukukhulunywa ngomusic wase South Africa umlando wemusic wase South Africa uthi usukaphi ikwaito isukaphi public music basukaphi nani bekhuluma ukuthi eThekwini kwaZulu Natal kwakhona uSNDP istyle yaSNDP besihamba kanje bakhuluma ngaphezulu komusic wami and bekhuluma ukuthi ngangi-independent ngayiphusha angisizwanga umuntu ngoba bayawulandela umlando into abantu South Africa abangayazi ukuthi kunabantu abawulandelayo kakhulu umlando umusic wase South Africa bawazi ngaphezulu kwethu so ngenhlanhla uNkulunkulu wavele wakhombisa laba ngangena ingcingo left and right ngathola icall yaseCanada ukuthi hayibo sacela ukuthi sigaye kabusha le record lakho njoba linjalo njoba linjalo nje hayi ukuthi amanje abalaleli bazongagijima bayobheka ku-internet lengoma le ethi amajovijovi kaSNDP saligaya ke ngadiscover ukuthi njoba ngibhizi la ngigayela abantu ama CD yonke leminyaka nama cassettes nani kune market enkulu worldwide yama record nje lawa akudala esingasawafuni thina iwona sebenza kakhulu ke kune market ejule kakhulu inkulu ngayidiscover lapha ukuthi agayo kabusha ke kwaphela inyanga
istock esasigayiwe saba sold out umhlaba wonke ke manje sama record aba sold out kungena ama call left and right yabona nje ngathola ukuthi ngempela mangifika noma sengifika kulamazwe lawo ingenge encane ekhulayo abantu abano 2019 bathi sihlezi siyawulandela umsebenzi wakho sifunda ngawe endaweni eziningi ejule kakhulu we legend usebenze kakhulu we inspiration kubona bonke abantu nathina la kulamazwe lapha akhona la phesheya yabona so now music wami ke uexposeka kanjalo ke emhlabeni nakho sengithola ke ama bookings kodwa ukuze ufike ke futhi nalapho kulama countries esizanele I challenge ukuthi omunye umuntu uyethi hey awusifake nathi baye bashoke emakhoneni ke nalabo abadumile abangaveli obala ukuthi awusiyabona bathi ay awusifake nathi awusifake ngithi mina inkinga la people abadiscoveryo umusic wakho awubahlohli ngenkani ngihamba lo line ukubagcwalisa ama venues ngishaya ama venues sold out ngimangele ngibuka ku internet sibona indawo ocula kuzona ko France ugcwele phama abajuxuza belungu uyacula uwedwa wena sendibhi ushaya hour lonke kodwa uzothi uyabizwa eThekwini la uzalwa khona abantu bathi ubani usendibhi yes nakhona sizanele ngithi kube mhlambe kwaba khona ukuthi ngizoba umuntu obhizi uNkulunkulu mayekubekele nje ukuthi igreatness yakho eyomhlaba kuzoba kanjalo kuzokwenzakala indlela ekwenzeka kanjalo ukuthi ay ubone ngathi wena uyavalelwa ubone ngathi kunabantu abangakunikeza amathuba ubone ngathi urecognize kanti uzofanele urecognize umhlaba uNkulunkulu into akubekele yona yileyo so abanye baye bacele nje bangisho bayicela ngiyayisukela mina lasesizaneni ngisuke sebenzisa yona le hustle yakudala sasuka segoli soshiya ama demo nani kodwa mawubiziwe phesheya bazothi ay ngeke sikwazi ukukususa kuleyo country masufikile no problem ithiwa yakho iyanwebeka ke lapho ke inwebeke kodwa uyazisusa la usuka ngama expenses akho kunensuku sizanele la othola ukuthi awusebenzi khona mangawuthi iperformance yakho inamhlanje enye next week lezo insuku lezo in between uwe okufanele uyibonele ukuthi wenza kanjani uhlanganisa uphila kanjani kuyabiza futhi phesheya kuyabiza sizanele phesheya kune language issue kwezinye indawo la uzothola ukuthi isingisi asivuka belungu abaningi abaphesheya abasazi isingisi nje enhlobo so ingakho ngiya lapha nami ngine confidence ukuthi ngizocula lento engiyifisayo ngoba vese bafuna ukuzwa yona noba bengayizwa ukuthi thini ufika ucela isizulu sakho nje ngicela isizulu sami ngaphandle kwezinye sengicollaborate nazo sengize nama collaboration ngaqala ne genre entsha kuthiwa iBink music yini iBink music it's a genre engithe Bink mangihlanganisa ama element ekwaito nalama collaboration engwenza nabo producer engihlangana nabo phesheya akuphume into enalento yasekhaya ngoba basithanda kakhulu istyle sami bese si create a new genre sithi Bink music so worldwide emhlabeni wonke nje jikelele si promote nje manje si promote leo genre nama element elento yala ekhaya imake sendi ngifuna ukwazi mina mangabe ngimemezela la njengoba kade ngisho ngithi akekho umuntu engeke ngambona enza amathoza mangaka ngaphandle ko Black Mambazo nobani engeke ngibabona beshala amathoza o 6 months uhambe lamazwe amaningi kangaka o Germany o France o Belgium o Estonia o Netherlands o Switzerland iyenza ke imali impembu ngizothini sizanele imali iyenzeka imali kodwa mawuyitho oyizikhokhele wena ukuthi kulezi insuku ongasebenzi ngazo ngoba bazokuhlalisa la ubhukhwe khona ihotela noma yabona into abantu abangayazi kulamazwe la ngaphandle kunabantu abanobuntu ngisho abethiwa uba uhlanga luni bangakuhlalisa nje kwakho uhlaliswa umlungu ongamazi nje okuhlangane nawe athi kunokuthi uhlale ehotela ne room free uzohlala khona kunobuntu so imali ke iyasebenza mangabuthi awuyigadile ungabuya ungaphethe luso ngoba kuyabiza phesheya yabona le South Africa sinezwe lihle kufanele ngabe siyanakekela silenze libe clean sibambisane siye ukumonelana liphephe lisidonsa wonke ama tourist ngoba siyaluza futhi nakulama tourist ama artists amaningi awasayithola imisebenzi la sizanele ngoba abanye bebonakala eBhishi umuntu egida ingoma abonwe yi tourist nje mhlambe ebelidlula lithande lento ngaleso sikhathi
yingakho uma ufika phesheya ufica inqwaba akusimiyena uSendiphi kuphela kodwa maningi ama artists anga recognize la eSouth Africa angadumile South Africa adumenza imanga phesheya kunabanye nje ngabakhumbula ukuthi BCUC mangathi ucheck ischedule sabo abasegoli ba busy unyaka uzoya phela kunabafana abayithekwini abenza igqoma ekuthiwa ipheli muncazi ngisanda kubabona nabo siyaxoxa nabo ke ngoba sibambulayina owodwa so kunabantu abangadumile and sinetha imake Sendi ngamanye amazwi ngifuna sikhulume nomlaleli osekhaya othi kade ngangizama ngaze ngithola ama inbox amangaki weSendi abantu abathi nayi ingoma yami ngine demo kade ngangizama ukucula ayakulunga bangivulela amathuba abangimemi kuma gigs abantu wena uthi kubona hayibo akuhlalwa phansi lokubalisa awuhlalanga wena wabalisa wathi buka abanye baphuma kuma TV njalo mina eSouth Africa ngibu front page kodwa unyakazile namhlanje ngifunda ngawe ngoba ngithema ngenze research ngathola amaphepha phesheya ebhala ngoSendiphi ahunconyo kanje bathi ngine story nje esiba abasithandayo and mase ngisebenza ke futhi sizanele nginenhlanhla ukuthi yonke lamathuba lawo angithole vele ngikwi-shape right ngisesimene esi-right ngikwi-industry noma okuningi ngikwenza behind the scene isikhathi vele phela bengibuye ngiculana no-R&B kuma-corporate ngi-flexible ngicula yonke into mina kahle sizanele ne-gospel nge-right kodwa ke lokhu engikwenza kulawa amanye amazwe ngikwenza ngekuli confidence because bayahlonipha yes and abantu abaningi bayathenga ama record ami kakhulu phesheya and futhi ngenza sure ukuthi ngihlezi ngisho right ngiyajima angiyimoshi intweni engekho engabalekile uthola sengideka utshwala kumabhanga njalo ngihlezi ngicabangela ukuthi isenti nesenti ifanele ngilisavele ukuthi in case kuqhamuka iopportunity edinga imali le kufanele kube float yami because yeah ngenza kanje so basically nje ngingasho ukuthi yangithola ngisho right ngenza sure ukuthi mangabe ngiperforma phesheya isikhathi esiningi mase abantu babheke nje mhlambe bebheke na ku YouTube ama shows aSendiphi akwenzeki iphele befuna more ngisoke sengicula ingoma ezu13 angimayimi futhi angicula phezulu kwengoma ngicula live ngishayisa ipantsula ongakazi usibone ngijabula abantu baphesheya ngakicreate neyami imdanso lapha ngithi ngakha uSendiphi into abayibamba uSendiphi ngoba uye abamaziyo ngaphandle uthi uyaphuma emva kwesho kunabantu kune-queue abantu abangakwazanga ukungena kwi-event bathi hey we missed it I have your record abanye bafike ne-record bacela uzosayina ngithi kanjani abelungu baphesheya ko-Netherlands ngithi kanjani Sendi siyabonga akwazi kodwa ukuthi kuhle konke phesheya ama-challenges kufanele khona awukwazi ukuhlala phesheya ngisho nje ukuhamba ukutravela ususuka kwelinye izwe uya kwelinye izwe kufanele ube umuntu onjani ukuzimisela kwakho ukuba professional kwakho okufanele uzimisele nala emqondweni ngoba zinkulu lezi stage oyitholayo umuntu omculi nje kufanele azimisele kanjani ukuze akwazi kuyimela lento neflag la South Africa uhlalo liphakamise njalo oqala fanele sazi ukuthi iSouth Africa yizwe elihle elithandekayo kubantu abaningi bangaphandle so sinethuba lokuthi sikwazi ukuthi okuhle futhi abakwaziyo ngathi kube ikona futhi esikubeka phambili uma besiphumile kodwa futhi wena as umuntu kufanele kube umuntu ovulile umqondo ukwazi ukuthi uphilisane nalo lonke uhlobo lomuntu ukwazi ukuphilisana nalo lonke uhlobo lomuntu ungathi lo unje lo unje umqondo fa uhlezi uvulile futhi fanele uwazi ukuthi kwamanye amazwe kunenkinga ye-language kunenkinga yolimi uzothola ukuthi mangabe ufika kwenye linye izwe kuningi ulimi lwakhona oluthize uzothola ukuthi mangabe uhlangana nabantu abathize ufuna usizo noma ufuna i-direction nani awuthola ukuthi i-communication iyalahleka kodwa futhi kuhlezi kukhona abantu abafisayo ukukusiza phesheya ke ezinye izinto afanele abantu bazazi akukho ukuthi
uma ufika phesheya uzofika phesheya ube yisitatamnyisa nje uhambe ngamalimozini nani lezi zinto abantu abayibona ku TV fanele ube nawo umqondo nje ukuthi cha kuyashizilwa la ngegama lasemgaqweni kuyashizilwa ngoba lezi zinto zenziwa ngisho ngama superstar uhamba ngestimela uhambe ngetekisi uhambe ngebhasi uhambe ngayonke inhlobo ye transport le esuka ikhona akukho ukuthi uzotatamisa nomqondo ke futhi fanele usheshe nje ngoba ungavela uduke nje ungathatha istimela ukanti usesokufaka kwelinye izwe ongayikulona so kumele kodwa ube umuntu onomqondo ovulile novule inhliziyo nokucabanga nje ukuthi ke into izele la ile fanele uhloniphe nemithetho yakho and ukuhlonipha imithetho kwelinye izwe uqala ngokuthi uhloniphe imithetho yezwe lakho mangalahla udoti noma ikuphi emgaqweni ungahamba uchama nje noma ikuphi la uthi uchama khona emgaqweni ungenzi izinto eziphambene ngoba kwelinye izwe lapha kunemithetho yakho ungaboshelwa nje encane ongayihloniphi ngasekhaya ufike uboshwe ngibone kuse stage nabanye abaculi abakhulu njengoba ngisho ngithi sibonile ukuthi usukwazi ukuhlanganyela namabhendi amakhulu emazweni ahlukile ngeke ngakubona kodwa use stage nentizwa uFreddie Jackson ufike kanjani lapha yasendi Isibindi uFreddie Jackson ngamthanda kakhulu ngiseyingane omunye nje wabaculi engangimlingisela ngisho ngivalele ekamereni bona rock with me tonight nani kodwa ke kuthe bengibuya nje phesheya isikhashana nje njengoba bela ngisazobuyela emuva ngathola message ukuthi engathi kushoda uMC eICC ngathi ICC madoda ngoba lento kade yahlelwa kufa ngabe yonke izinto zihlelekile khona bathi ungakwazi ukuthi ube uMC ngathi mina angaze mina ngenzi ukuthi ube uMC kodwa ngoba ngihlezi ngimenyezwa ngihlezi ngiphambi kwabantu kwehlwele ngingaba nakuba ngegama lesilungu kuba creative ngavele ngavumela phezulu ngathi hayi le ngizoyenza ngashona esibukweni ngaqoka ngayibuka ngathi yabona la ngiye ICC phakathi lapha afika ICC kanti vese ke bekunama technical problems ngaleso sikhathi before ukuqala ishow ayingayibamba impela sizanele ayingayibamba ngayibamba ngiyacula la ngikubone ezithombeni nakuma video manje lapha yebo ayikuthe uFreddie Jackson ecula phakathi nje mina bengazi bese le nto bese ngayiplananga kahle no Freddie Jackson makhulu ngiqiniso nje limsulwa wangibiza ngiseceleni ngiyimele nje la ucela come ngathi ay mhlawumbe ubiza omunye ngathi yeah wena ecula rock with me tonight for all time kwabuyithintele ngigqoke the part kade vele ngangicula lengoma ngiimitator wavuka umfutho kaFreddie Jackson akade sevele bandla sheme sekhathalele sacula kwagcwala umhlaba wonke ukuthi sendiphi no Freddie Jackson siyazana nje namhlanje no Freddie Jackson siyimpilo abalalela ngazibona sabathola uyi example uyisibonelo sokuthi ukuphusha nokungahlali uthi ngizofela la mina ngoba nakho khona banganginiki ithuba yebo ngimeka kuphela South Africa sekwacula no Freddie Jackson. I'm not a South Africa as a whole. Asacula no Freddie Jackson. Ngoqala wacula iKwaito eKZN. Ngoqala wenza inkampani yama CD ngayisusa phansi ibudget ingekho for many years ingaxhasiwe kwasizakala bonke abaculi ngabacabanga eSouth Africa abadumile bebephelela lapha ngibasiza ngayo yonke information. Freddie Jackson mina oqala ngenze ingoma no Royce Murphy. I'm producing ingoma bang Royce Murphy udume ngoma bring it back sing it back yes ingoma no Royce Murphy make us start to no Sherry Stage no Elton John no Janet Jackson o bani kanti futhi ngiyakhumbula kudala wake wathola enye inkampani enkulu nje ngengisho ngegama waba yiambassador yayo le nkampani yayikade ine ambassador kuphela emhlabeni kwaku LL Cool J wena wayithola waba iambassador yala eSouth Africa ngizayisho ukuthi ngokuqala eSouth Africa ukugqoka isigqoko sekuthiwa iKangol kwathiwa yayibhalwe kanje incwadi ngesilungu ithi ibhalwe you're the we've just sponsored LL Cool J. You're the first one in Africa to wear the brand. Ibhalwe kanjalo kodwa phela kade ngiyacabanga. Ababili nje abalaleli CDP sizukuthi bathini bona. Yep.
imbongela yakhe sembongela ukuthi aphumelele emveni kokuba ebekezele impela aqathana kanzima. Sibonga nje singabacela abafufusayo nje ukuthi asiqinise idolo ukuthi into nesikhathi sakhe adinga ukuthi ubekezele ungarelax. Lokho kusho kweqiniso impela nje ukuthi ngoba ipolitiki ikhona emculweni kodwa kufanele ungahlali phansi. Siyabonga nje kakhulu ngamazwi akho. Inkosi imbusise. Yo, ngaze nga-inspired by uSendiB. Angifuni uqamba manga ngiyaqala nokuzwa nangaye. Ngidwalapha kwaNongoma neNosuthu. Ngiyaqala ukuzwa ngaye kodwa yo sengivele ngaba inspired ngendlela axoxa ngayo uhambo lwakhe. Yazi namhlanje uhambo lukhulu but uyafunda izinto eziningi. Kunye engikutholayo lana nje kuye le ndaba yokuthi kanti kunabantu ku-industry abakwazi ukukhipha imali zabo ngenxa yokuthi bafuna ukuvalela somebody abambona ukuthi is more powerful than bona. So bafethu kunzima emhlabeni kodwa ke siyabonga SendiB ukuthi uyaphumelela uphakamisa neflag laseNingizimu Afrika phesheya. Siyakuhalisela kakhulu igama ngobekwa ndlela ngwaNongoma oSuthu. Sanibonani mamzanele nesihambeli sakho khona lapha estudio. Nkosi yami lokhulumayo usibongile zikalala endaweni yasoFunfey esibiza. Nkosi yami ngaze ngasithanda isihambeli sakho lapho. Kunini ngangiqale ngizama ngendaba yomculo. Ngake ngacula ngisho emadadeni. Ngithi ngiyazama. Yey kwafelela ngokungazi ukuthi imele wenzeni. Nkosi yami ngiyambongisa ngithi akaqhubekele phambili. Hayi ngathi ungaqhubeka njalo webhuti. Siyayiza umsebenzi yakho mihle kakhulu futhi usimele siyiNingizimu Afrika le. Usenza siqhenye nathi ukuthi nathi sikhona. Siyabonga nje futhi uSiyalo uJojo ungaMpanza ekhaya kusolunda emahlabathini. Siyabonga mfuthu. Ilapha ozweleni esigodini sasozweleni. Sendi abantu abaningi bathi bayabonga kodwa uyabona ukuthi baleke kanjani ukuthi ukuphinde uyenze lento yokufundisa abantu. Uma ngikumema nje ngelinye ilanga ngithi ngisho abethuka ku Facebook sikhulume nabantu abafisa ukunderstanda le ndima yomculo uyokwenza yini ngenxa yesikhathi ngifuna usalo sobatshela nokuthi bakuthola kanjani. Uma befisa ukukhuluma nawe uba befisa nokukubhuka emculweni yabo ngoba uyayishaya ikwaito uyasishaya isipantula kanti futhi ne-R&B hayi uyayishaya bandla bakuthola kanjani? Ngibonge kwabathumele imiyalezo kakhulu. Kancane nje ngithi fahla yazi abantu abaningi bavaleleke amathuba kudala basenento eziphatheke kunobaba bemizi kunomama bemizi abangazi ukuthi baphethe into egolide emhlabeni wonke jikelele ngoba isimo eSouth Africa sihambisana nokuthi yini into trendayo ngaleso sikhathi kodwa abantu abaningi eSouth Africa baphethe umusic womhlaba ngisho ngabethiwa sebebadala kangakanani umculo awuboli ayikho nje futhi into eyobavimba ukuthi baphinde baphumelele empilweni zabo awukhuli la emculweni akukuthiwa usumdala hayi ayishiya manje yeyishiya ukucula makusacula nje uStevie Wonder noma OJ's nobani lokho ibambile kodwa ke mangabe kukhona okushodile ngoba phela isikhathi sincane la ekhaya noma bese siningi kodwa ke sincane kuningi singakhuluma ngiyathi bangathinta inamba ethi 078 58 77 05 4 uNandi abazomthola lapho kuyena owamukela ama message o WhatsApp weqwabe works okuyena ongilekelele izinto uma seziningi sezingixakile. Ikhona enye indawo mhlambe noma uFacebook noma i-email noma yikuphi ongabanikeza kona? Ku Facebook uSendiB ubhala ngo SANDYB noma singaya ku Instagram SendiB World world lo mhlaba SendiB World ku Facebook SendiB nje ongena lutho SNDYB bese kuba khona uSendiB World ku Instagram kodwa mangabe kuthi wo WhatsApp nezinamba nani mabe thinta nje uNandi kule number le bazobe sesixhumaneke kakhulu ama shows ngikhona ama workshop ngikhona kodwa la kunemali khona futhi ngiright ngiyafuna khona ngizothola imali yaphesheya. Asihamba shonini langa SendiB siyabonga kakhulu uphindela nini phesheya? Ngizophindela nje ku maduze nje kusekude ngoba kunethoya kulonyaka as usual. Siyabonga kakhulu bangithi uSendiB la sikhuluma naye
11 o'clock bese siyayijinga lento sesithi uhambo noNkulunkulu siyayisimemeke ihambeli zethu eyivela kwimikhakha ehlukile. Uyazi njengoba kuqala unyaka nje sithe ake silande abantu abazokwazi ukuthi ke basivule umqondo sibone ukuthi ayibo iyenzeka impilo. Uyazi uyakwazi ukuphusha uhlanganise kwesinye isikhathi kudinga ukuthi wena usukume ume ufinqe uthi ngiyayifuna lento. Bathi how hungry are you? Bathi uyilambele kangakanani lento oyifunayo. Ngicabanga ukuthi le ngizokhuluma naye namhlanje uyisibonelo sokuthi into mangabe uyilambele ngempela ayikho into engama endleleni yakho yokuthi ukwazi ukuthi uyithole. Sikhuluma no Sandy B. Sukaneni madoda. Amajovi. Uyadlala wena. Sandy B insizwa le esizakhele olukhulu udumo. Uyazi ngifuna uqala lapho. Insizwa le esizakhele olukhulu udumo emazweni ngamazwe aphesheya. Umculi waseNingizimu Afrika, umculi waseThekwini owaduma ngale yaminyaka yama-90s. Waduma uSandy B kakhulu, wabuye wanyamalala esidi isikhathi kodwa simbona manje egijima amazwe ngamazwe. Ngithi ngiyabheka Sandy B, ngibona uSandy B nginibingele lwafethi kuzo zonke indawo la kuhambe kwafinyelela khona lo mbukisa. Manje uqala ukuba nathi kule channel uzungakhohlwa ukucindezela subscribe button kanye nebell 2023 kusukela lapha besibona khona uSandy B umculi obuyabe usomabhizinisi owazakhela igama eminyakeni eminingi eyadlula echaza ngohambo lwempilo yakhe ukuthi uqale kuphi la yakuphi njengamanje ama-commercials abhekane nawo uyimiseleni ngempilo njengoba sibona ukuthi uhambo lwakhe lugxile kakhulu emazweni aphesheya nakwezinye into njengoba sazi ukuthi uke wasebenzisana nabosomabhizinisi abangabaculi basethekwini nje ebenza lama-CD ama-design nezinye nje zezinto ey'ningi. Lapha kukhuluma nomamuzanele Mbokazi owumsakazi wekhozi FM uhlelo eshilo lapho khona bekhuluma ngohambo lomuntu. Lo hlelo luye lingene ngo-9 kuze kusho u-12 njalo amasonto kukhozi FM lapho khona umamuzanele Mbokazi ushadile kaMkambule e-London khona abantu abahlukahlukene uhambo lwabo njengoba sazi uhambo lomuntu ngamunye ngamunye lehlukile kunolomunye. So lokhu kuyekhuthaza abantu abaningi ke nami nje ngiyakhuthazeka kulolu hlelo njengoba sazi ukuthi baningi ama-challenges esibhekana nawo empilweni but bozwa ezinye iy'mpilo zabanye abantu ugcina ukhuthazeka ukuthi awu kanti nabanye bayabhekana nobunzima nawe uyithathe ukhuthazeke lapho nalapho ngijabule nje nokubona nje ukuthi ngibuka uKansas lapha yazi isithombe saKansas ngithemba nizwele Sandy B eyichazela uhambo lwempilo mina nawe asihlakane manje ngibuya ngawe and kubaluleke kakhulu lokho